Ibhalwe nguSqiniseko The Prince, isihloko sawo sithi UmkaJobe. Lesi isigcawu seshumi nanye. Ey, uyeyisa wena. Mina nawe bengithi sokhuluma njengamadoda. Kodwa ke sesiyokhuluma uma usufuna umkakho. Uthi umkamonzeni? Livaleke ucingo. Ezwe isifuthe futhi uJobe umjuluko awuzwe uphuma ngeziqu zoboya zomzimba. Hello? Hello? Ye wena sinamnam khuluma. Hello? Asondele uPheli namaqhoksi ehambe eyipheqeza. Jobi, babe. UJobe ngokufutheka khomba uPheli. Fusek wena. UMadlomo noMansele bamukhe ngohleko uPheli bamhleke baze bashayane. UMadlomo ulokhu elingisela uJobe. Hey, fusek wena. Ananele noMansela ene akashongo njalo uthe fusek wena. Baqhubeke nokumhleka uPheli. Adinwe uPheli ahambe ayohlala phansi kuvelande wendlu ebese esonga izandla zakhe anyiphe ebese yababuka laba bamhlekayo. Ukuthi uyaphapha nawe maskiti uyoze uphoxeke nje yini ubuyaphi kuthathisa uMansele. Ngiyethemba-ke njalo ukuthi ufundile isifundo sokuthi uJob akaphazanyiswa uma ekhuluma nefoni. Kuqhuba uMansele. Aqede ukucindezela ucingo lakhe uJobe ebeselibeka endlebeni. Lukhale isikhathi eside ebesethi uyalicisha ucingo uJobe ngesikhathi ezwa iphimbo elithile lomuntu wesifazane ekhala. Alalisise uJobe ephinde ezwe sengathi lona wesifazane bamvala umlomo. Hello? Hello? uJobe nezwi elithukile yini manje uyazi uyangiphazamisa lana ngisaxoxa nophumzile umaphumphum isitufuza sakwaGumede noJabulani Adide okuthile uJob uthi uJabulani uba uJabulani aphendule ikhanda uJobe abuka uMansele maqeda akhulumele phansi uba uJabulani uMansele abuka uMadlomo bobabili uMadlomo noMansele bathi abamazi uJabulani awu hayi ngoba umazi ke uJabulani kushuthi asimbulaleke UJobe ocingweni lakhe ezoqhuma isibhamu athuke uJobe azawise ucingo lakhe phansi maqede lapho angalithathi aliyeke kanjalo phansi. Asolo okuthile uMansele umelokhu ebuka uJobe lona othukile nocingo lwakhe phansi. UJobe ulithe njo ucingo lwakhe phansi akazi noma alithathe noma aliyeke. Usashaqwe umsindo wesibhamu lona awuzwe uqhuma endlebeni yakhe. Asondele uMansele kuJobe, uMadlomo naye asondele kancane, uPhel asukume kuvelandi kodwa asabe ukusondela. Acoshe ucingo lukaJobe phansi uMansele ebese yalisula alithinithe uthuli. Abuke uJobe lona osathukile. Kwenzenjani Jobe? Ahluleke ukukhuluma uJobe phela akazi uzoqala ngaphi lolu daba. We Maskito, ahamba ukhe amanzi lapho ukhelela ubaba. Gijima. Kusho uMadlomo ebhekise kuphela. UPheli abuke uMadlomo phansi phezulu. Go fetch it yourself. Aphendule ikhanda uMansela amuthi klulu ngeso uPheli. Aswabe uPheli ebese ngena endlini ngokushesha abuye namanzi. Eh angimazi lo muntu ukuthi uthini ufunani kodwa uthi uMagumede kuyena ngimzwile futhi noMagumede ekhaya waqeda lapho wangibuza ngoJabulani ngathi mina ngimazi ke lapho ke wadubula ngiyasola ukuthi udubule yena uJabulani ngoba mina ngithe angimazi UMansele noMadlomo bathuke uMadlomo abambe izandla ekhanda. Something is fishy here. Amukele amanzi uphele uJobe ebese eyaphuza. Uqonda ukuthini? Samuntu okusola okuthile uphele. I can't put my finger on it yet but something is fishy here. Adinwe uMansele. Awukhuluma into ezwakalayo wena uthi ufisha unani? Amenqake uJobe aene Mansele. Akasho ufish lodliwayo. Uma sikhosana lana uthi lukhala ucingo likaJobe esandleni sikaMansele. Atatazele uMansele anikeze uJobe. UJobe yena angalithathi alibuke. UMansele abuke uMadlomo. Wey, ufuna ukunika ba? Ahlehle uMadlomo, uphele aphuce uMansele ucingo ebese yalicindezela ohlangothini. Uthule umsindo, luqhubeke nokukhala buthule ucingo. Bonke babuke uphele. Everyone listen, calm down, listen, listen, okay? Joby, this guy, whoever he is, got your attention now. Amngene emlonyeni ngokushesha uJobe. Hayi bo, lusakhala ucingo. Thani ngikhulume naye mina. Thani ngikhulume naye. Ungivimbelani man? Thani letha la. Amvimbe uphele. Uzothini kuye? Ankwankwaza uJobe. Angazi. Kodwa ngizokhuluma naye. Letha la. Lucishe ucingo. Uyabona-ke selicishile-ke manje lo cingo. Hawu wambulala umkami. Hawu ufile, ufile wambulala awufile. Amngene emlonyeni ngokushesha uphela. Hey, relax, relax. He won't kill you. Uyamdinga. Phela if he kills her, that means ngeke ayithole into ayifunayo. Adide okuthile uMadlomo. Wena wasuba nolwazi olungaka. Labantu bazelaphi? Lukhale futhi ucingo. Listen, just listen. You're gonna put this phone on the loudspeaker while wena ukhuluma naye thina sobe silalela ukuthi what is happening on the background like birds like cars moving cars ocean anything maybe sokwazi ukuzwa ukuthi bakuphi bese siyamthola akhulumele phansi uMansele hey kunengqondwana lokho komaskito phendula phela nawe Job ucingo luyoze licishe futhi ngokwesaba alithathe ucingo lwakhe uJobe kupheli ebese ebuka uMansele ebese esholo phansi ngiyasaba.